Right babukeli nabathandi be-B2H TV, siphinde sinibingelele futhi kuseyena uHard Cash. Sithi nansi indaba ngoba ngike ngasho ukuthi akuyona i-show sizoba nayo le isikhathi eside of full time. Iyampintsha nje kulesikhashana since abantu esinabo abaney'nkinga esibatholayo basekude. Omunye-ke la namhlanje sibheke udaba lwakhe othe naye uyafisa ukuthi lulalelwe ababukeli bese mhlambe bebe nama-advice ngokwemibono yabo nangendlela abaluzwe ngayo lolu daba. Uthi lo sisi sabona bhuti nababukeli nabathandi be-channel yakho. Igama lami mina nguSindi ngokwaDlamini. UDlamini lo isibongo sikamama ngoba ngakhulela ekhaya komama. So into eyenzeka ngikhulele kwaCele. Into eyenza ngikhulele kwaCele yingoba umama kwashona ubaba wakhe esemncane ongokwaDlamini. Then ugogo wayeseyogana noma washadela kwaCele. Lokho kwamenza ukuthi umama ekhulele khona, nami wangithola ehlala khona kwaCele. Ugogo wafika laphaya wathola abantwana abayi-3, umalume nomamncane abayi-2 beza emva kamama abakwaCele bona. Uthi-ke bekumnandi nje ukuhlala khona nanokuthi ngoba ubesemncane okuningi ubengakuboni. Nomkhulu-ke uCele lo uthi ube indoda impela enothando, engekho othi lo wafika kanjani, lo wafika kanjani. Bonke bebezingane zakhe, ethanda naye umzukulu lo. Ngebhadi-ke umkhulu uthi washona, usisi Mayesha uthi umkhulu washona esase-primary. Uthe maye ngokukhula naye useyazi ukuthi kahle kahle uma wakhe ngoba uDlamini naye ebizwa uDlamini la ekhaya kwaCele kusukelaphi useyakuqonda konke lokho usese-high school. Kunezinto futhi asey'nothisa manje ezingathi azikho right ngoba umamncane nomalume lo ba-treat-a uma wakhe naye lo sisi ngendlela ethe ukwehluka. Ngoba nje uthi kwakuba ney'khathi la umalume lo wayeze likhipha ukuthi hhayi, umuntu akahambe phela manje eye kubo esho kuma wakhe lo sisi ngoba nakhu engasiye phela owakwaCele. Uthi ngelinye ilanga impela futhi akwenzekanga kanye, kwakwenzeka ngezinye iy'nsuku ebuye edakiwe embuza ukuthi kanti ngempela usishiya nini la ubuyele kini ngoba phela uyazi ukuthi la ekhaya ekwabani. Uthi ugogo wakhe wayezama nje ukubhula umlilo kodwa kungenzeki ngendlela, kushuthi ubehluleka ngoba nomamncane bebenayo le treatment ebhedayo kuye lo sisi nakuma wakhe. Kwathi kusenjalo nje ela esase-high school, uma wakhe-ke wathola indawo wakha, basuka-ke nalo sisi bayohlala emzini wabo-ke manje sekuwumama nendodakazi. Bahlala ngobu-matric wawuqeda nje sebehlala lapho boyi-2 noma wakhe. Engathi kushuthi kwase kuyikaDlamini-ke lapho. Mayeqeda u-matric wazenzela-ke ama-course awenzayo. Wasethola umsebenzi-ke eGoli ngoba nje useGoli kumanje lo sisi. Uthi wahlala ngazi o-3-4 years. Uthi wahlala ko-3-4 years nakekho sho eGoli esebenza kodwa phela ebuya ekhaya njalo uma kuphela inyanga uyabuya. Kwase kugula uma wakhe, makugula uma wakhe washona. Ekushoneni kama wakhe-ke weza vele-ke kweza nomamncane nomalume ney'hlobo njalo njalo nogogo. Kwalungiselelwa umngcwabo kwangcwatshwa. Wasehlala lezo nsukwana wabuyela futhi emuva, wabuyela emsebenzini yena ushiyila ekhaya, ushiya umalume nonkosikazi kamalume nogogo omamncane sebehambile babuyele ekhaya nabo kubo. La ushiya nje ugogo nomalume nonkosikazi kamalume. Anti vele umuntu obehlala khona ushonile, so useyahamba naye sekusala laba. Esheshe futhi ebuye ngoba phela isimo wangithi sinjalo, akukahle ukukhulunywa lutho ngokuthi uzokwenzenjani lana ngoba kungaseza ukuhlala muntu izinto ey'kanjalo esheshe ebuye. Into embuyisayo leyo ukuthi ufuna ukulungisa lesi simo.
mayifika ugogo akasekho sekusele umalume nomalumekazi ehlale-ke nabo bese eyikhuluma indaba ukuthi i-plan yakhe ithini, esho ukuthi uplane ukuthi ethole abantu abazorenta lapha at the same time bekwazi ukuthi bemgadele umuzi. Uma esho lokho umalume ethi hayi khuleka hawu ingane kadadewethu wena, angithi sewumndeni asekho isidingo sokuthi uzoletha abanye abantu, mina nomalumekazi wakho sikhona. Usethi bakhona manje yena nomalumekazi wakhe la sekuthiwa bawumndeni, labantu kade bengafuna besahlala lapha kwacele seba umndeni manje. Hhayi uthe izwa leyo kodwa emdidi ukuthi usho ukuthini, ngabe usho ukuthi sebazohlala la full time noma kwenzakalani? Hhayi eyiyeke kanjalo ngoba esho njalo, mhlawumbe uzomuzwa mase ethi hhayi-ke sesiyahamba manje, iye kanjalo ehlale kushaya isikhathi sokuthi ebuyele emsebenzini ehambe futhi ebuye nje ngokuthi sekuney'nyanga impela kwenzekile. Into eyenzekayo-ke manje sekuwukuthi sekufika nomamncane bagcwala la ekhaya nomalume omamncane nomalume iy'ngane zakhe mangama-weekend seziza la. Njengamanje uthi akasaqondi noma labantu futhi sebahleli lapha full time noma kwenzakalani ngoba uthi nje ney'ngane kamalume ucabanga ukuthi into esenza zingahlali khona njengoba kuhlala umawazo nobaba wazo ingoba zifunda kude, so zosuke zibe kude kakhulu nesikole, but ubona ngathi nje sebelapha full time. Okungenzeka ukuthi ngonyaka ozayo bey'shintshe nesikole zibuyele la zizohlala kubo. So uthi ayi akazi uzizwa enokwesaba ngoba uyazi labantu ukuthi abamthandi, kade bengabathandi noma wakhe. Uma sebesondela behlala nabo futhi beseduze naye ubona ngathi sewuyingozi kakhulu ngoba uyibona njengomuntu oletha isitha eduze kwakhe noma oletha inyoka, ofaka inyoka endlini ezojika futhi imlume ngoba uyazi ukuthi abamthandi. So akazi noma mhlawumbe baney'nhloso ezimbi, yena uthi ubengenayo inkinga nokuthi behlale kodwa manje uzizwa ngathi akekho safe, akazi kungenzakalani. Mhlawumbe ngathi uyafika ngelinye ilanga ethola ukuthi kwandluleyo ithi akusesiyona eyakhe, yabo. Ngoba uma ngimbuza ngezamaphepha kanjani uthi hhayi okwamaphepha ngoba erumeni likama wakhe la yena aselisebenzisa okwamaphepha nje endlu nani nani, uthi ku-safe ngokwakhe kodwa-ke akayazi into abangayenza sebezenzela bona okuwumgunyathi, okusho ukuthi indlu ingeyabo, uthi usabela nalokho. So uthi akazi mhlawumbe ubacabangela wrong kodwa nje ngokwenu uma nilibheka udaba nilibona lunjani, ngabe ku-safe ukuthi labantu ehlalisane nabo lapha noma mhlawumbe baze ngezinye iy'nhloso, since esho ukuthi hhayi abamthandi, lokho uyakwazi ukuthi ukubonile nje ukuthi vele abamthandi noma wakhe kade bengamthandi, sebamfuna ngoba nakho engasekho lapha esenotho. So uthi akazi noma inhloso kumphuca lokhu anakho. Ilolo nje udaba lukasisi-ke lo engimshoka lapha kwaDlamini. Uthi ucela ama-advice kubabukeli be-B2H TV. Ilolo nje udaba bese niphathelele lona namhlanje babukeli-ke, sisho futhi ukuthi as we proceed to give you what you need, don't forget to subscribe, comment, like and share. Lo what cash, kanti le i-B2H TV, sithi B2H TV nansi indaba, bekuyilena-ke indaba yethu yanamhlanje. Siyanithanda emakhaya.